Uyakwazi ukuvika emanxiweni, Angimtshela ngishimele insizwa ngiqedela. Imfana ungcingela ngesibhamu, yengabe uyakwazi. Yebo, uyakwazi. Yengabe uyakwazi. Yebo, uyakwazi ukuzivika emanxiweni. Ukutshela. Angimtshela ngishimele insizwa ngiqedela. Imfana ungcingela ngenduku, yengabe uyakwazi ukuvika. Ngiyabingelela bafowethu, ngiyabingelela bafowethu kuni nonke enhla nasezansi. Usolwazi lo, umfana kwamalunga lapha eMzimkhulu, lapho ngidabuka khona. Nangu umsebenzi wenu omusha engithathe isikhathi ngathi akunenzele wona ngothando olukhulu nethemba elikhulu futhi ukuthi nizongeseka, nami ngize ngigcine ngishaya amamiliyoni njenga nabanye abafowethu abakhona endimeni. So ngiyacela kakhulu bafowethu, ningiphe amandla, ningiphe support. Ngiqedela. Mina ngishumele insizwa ngiqedela. Ngishimele insizwa ngiqedela. Mina ngilikhulule insizwa angibhedelwa. Ngishimele insizwa ngiqedela. Mina ngilishumela ababhemu ngangibhedela. Ngishimele insizwa ngiqedela. Mfana wangcingela ngesibhamu, yengabe uyakwazi. Uyakwazi. Yengabe uyakwazi. Uyakwazi ukuzivika emanxiweni. Bayokutshela. Ngishimele insizwa ngiqedela. Wemfana uzingela mina, shona uyakwazi ukuvika, shona uyakwazi ukuvika, ngoba kudala bengizama, bayehluleka bonke, bayehluleka. Ngishumele insizwa ngaqedela. Wemfana uzingela mina, shona uyakwazi ukuvika, shona awushona uyakwazi ukuvika, ngoba kudala bengizama, bayehluleka, bayehluleka. Ngishumele insizwa ngangibhedeli mina, ngishumele insizwa ngangibhedeli. Imfa semncane, ngishumele insizwa ngangibhedeli. Ye, ngishumele insizwa ngangibhedeli. Ye, ngishumele insizwa ngangibhedeli. Ye. Wamzika nje nguye lo wawutshela ngayo uthi umtholile umaqola. Wamshalazela nguye lo wawuxoxela ngayo uthi Dumisani baya. Wamshalazela nguye lo wawuxoxela ngayo uthi Dumisani baya. Wamziba nje nguye lo wawuxhumela ngayo, senguye lo. Wamziba nje nguye lo wawuxhumela ngayo, senguye lo, senguye lo, nguye lo wawuxhumela ngayo, senguye lo, nguye lo wawuxhumela ngayo. Ngayoshintshe mngani, nguye lo wawuxhumela ngayo. Ngayoshintshe mngani, nguye lo wawuxhumela ngayo. Konakele phi mngani, nguye lo wawuxhumela ngayo. Ngokukhulu ukuzithoba nje, umsebenzi uzophuma ngomhla ka-26, uyobe usutholakala kuwo wonke ama-digital platforms. Ngiyacela bafowethu ningeseke kakhulu. Ngicela kubahleli bemicimbi baphonse ihlonga kumina, bangibheke, ngikhona, ngiyanyathela kakhulu noma sengifikile e-stage, akukho enginenkinga nako. Ngicela ke izinsizwa zakithi ney'ntombi zakwethu ningiphe amandla, ningi-support. Ngibonge kumsebenzi odlulile beningeseke kuwona kakhulu, kuyo yonke nje into esiyenzayo mayelana nomculo. Ngiyanithanda kakhulu bafowethu. Senahlukana azikholakali, bengithi nisendawonye mina nisathandana. Akukholakali. Bephele emhlabeni. Wenhliziyo yami yaqaqamba uma ngibona amathuna abafowethu awubephele emhlabeni. Oh, yabuhlungu inhliziyo uma ngibona abafowethu bephele awubephele emhlabeni. Wenhliziyo yami yaqaqamba. Jehovah.